So I just finished working out in a day. Before working out, I was actually making some muffins and awaphumanga ngale ndlela ebengicabanga ukuthi azoba ngayo. So it got me thinking ukuthi ngangiyibuza actually lento ekhaya ukuthi kwenzeka kanjani. Ike sithi mhlawumbe like usemzini yabo hambile waya kubuka umfana and then uyazi ukuthi makufika umakoti ke kuthiwa hayi umakoti namhlanje uzophika. Uma usemzini wabantu siyafika uyapheka and then mhlawumbe ushise rice noma ushise uthola ukuthi abantu abadala sebelambile uwenza njani. Like I don't know, I've never seen it, but I was just thinking about it this other time in Sekai, and right now I was actually making my blueberry muffins and they didn't come out right. I mean, I can eat them, but like I can never give them to somebody else. So Becky was so makoti noma intombi yabhuti efikile iphekile waswaphethe wenza njani ekhaya ngiyachitha xa iphansi ngipheka ulambe kakhulu zolisinkwa but emzini yabantu angikwazi ukuthi ngithi dlalile isiko kwenziwa kanjani uthini. Because it's going to be even more hard. Imagine ukuthi mhlawumbe losikoni abangamthandi, you know, like girls sometimes. So mhlawumbe khona ugirl ufike before you and they like that girl. So makufika wena vele bazokubheka. Like for example myself, people normally look at me angazi indaba, but emakhaya, not edrobheni, because edrobheni ziningile queen. But uma ngisemakhaya abantu uma bengibuka banjudge bese hayi slay queen, I'm this and that, angazi indaba mhlambe because like I wear heels and I put on makeup, I don't know, but like they say I look like a slay queen. So obviously vese sebekujudgile basaqala ukubona. So wesi mase to phekile ke wabheda I can't ma. Uma ngothi umuntu oshadile noma like you have dated before to join nomuntu and then uvashele ekhaya kubo ufika ushisa ukudla. Umsukushisile wenza njani bafethu? Like uyaqhubeka bakhe ukushisa. Lapho ufaka itswayi eliningi okube kumbi. Oh, like it stresses me. Okay, I just finished working out and it was just a thought. I'm yapping. Bye. Please follow me on Facebook, right? We need to make money. Bye.